kulo mhlaba liyabhubha babangelizwe sithwele kanzima. Sitshele senze njani Somandla? Amathuna kulo mhlaba sindaba imvula isemanzi siphenduka igazi. Kazi ubonile na izidumbu zigcwele iziganga izidumbu zabantu abangonanga. Singcwabe iphefumulo engenasono baba umbuzo wamunye bo. Engabe Nkosi kungasidala yini isitshalo esingenamsoco sengisho njengokudala umuntu ongenasidingo. Ngibone phela ama-albino amayeza nokuthi asikhathwa kwezitho zomzimba kanti kunomhlaba sonini Nkosi yehlisa ufefelo wakho. Hlala kunebheza kwabesilisa sebehlale benukelwa yigazi banqamleza abantu besifazane sonke kuleli sithwele kanzima sonke kuleli siphenduka izilwane. Bheka lo mntwana odlenguliwe yangane ekhala emgqonyeni usathana uyabuse emhlabeni mfunga ubaba bheka thethelela Thixo wami. Sikuze kubulawa ama-tourist amakhansela ezindawo kwipolitiki bonke labantu banekazi kulo mhlaba siyisi isikhathi kuhlilisana isishaya indilinga sifuka umoya sichitha igazi lekukusithi sibhala umkhokha kuhlula iRoma neRosa lelishayo yethi Maria bayisithupha nangaphezulu. Ngisho uposto lokuqala ethi yebo baba abasindiswa nofaya wabo kuyefana kudlanga sifuka nomoya. Ngabe ngidlala ngesilo samabandla lento singaphezu kwamandla. Phenduka nyathuleza isitimela samamoto nguNkulunkulu wabamnyama. Ngibona abantu beshintsha umlilo abafundisi beshume ebuqili kanti senzeni Thixo wami. Siyakhuleka baba yonke imihla Nkosi asisho ukuthi asifuni ukufa futhi asiphiki ukuthi ukhona. Indlela oziphetha ngayo ukuthi iyasibulala indlela esifunda ngayo ibulala unembeza noma siqonile Thixo wami pheza kuyonakala. Uthula uthini ilo thuluthulu nesokaba isakavukela umculo esidwaba. Ila madoda adudana ngothotho dabukisayo bandoda ngokudondolozela ngentonga yedamu legazi. Akhuleka siyavuka kepha inkululeko izaleshwa yaqhathwa ingaxabene manje kuqhuthe manikiniki lengahlabi ingaphumisa ihlabe ngophondo phansi ziphanga zigcwele igazi. Ingcube eseyilinde inhlabathi kazi mphehlo-dweshu awunanembeza yini. Siphilezwe nabafileyo seqhamani bethu sisandla ntambana zulomnyama aphephisa. Angithi baqhosha nje banikwa amalungelo bengalungile kodwa kanjani ongalungile nikezwe ukulungiswa. Siphilezwe nabafileyo seqhamani bethu sisandla ntambana zulomnyama aphephisa. Angithi baqhosha nje banikezwe amalungelo bengalungile kodwa kanjani ongalungile nikezwe ukulungiswa. Sengathi noma Nkosi afifizela kutshelwa nembeza buka la sisempini. Wothi indaba ezintsha ngoba ngizale ebukhosini bayede nami silo sengicela ukwehlela ngezansi ihimbo ngasebukhosini.